Uyabona mina ma engabona ngabona angibonanga lutho lapha eZimbabwe. Uyabona la la kithi kwaMajaza kunedamu elikeduze kwe-toll gate. Ngangeniswa lona umfana kaNdlovu wene wesenamandla kakhulu ngaso sikhathi engakagangi. Ngeke ngilisho igama lakhe ngoba ngelimini umazi. Engakagangi uthe ubagange zawo into zakhe zathi. Uthe mengifaka emanzini ngangena phakathi ngithe mefika la emabeleni amanzi engicwile ngithandaza engikhulekela kwaqhamuka into Iyashi ngathi mangithi ngabona iyashi emanzini. Iyashi ngalibona emanzini liza kumina. Ah. Lafika labeka la ngavele ngawa. Angiphindanga ngabona. Ngaphaphama ekhaya kwami sebengibeke kwami ngangisenomkhukhu elokishini. Ngaphaphama sebengibeke ama imino le ayikho ngathi ngiphukile. Ngathi ngiphukile wonke umzimba lo. Ngathi ngiphukile. Kunomama wela kamama wehlo prophet uMaZulu. Wafika weza la kumina wathi mansimbi ngathi ngi waphindela emanzini ngathi ngeke uzungibona. Wathi ngathi into engibona emanzini ayibonanga muntu. Laba bangidonsa bangifamisa ngithi hey mthanda ungidonsa mthanda ungidonsa bangifamisa lathi mafika leyashi mina iyashi lathi malifika lathi nje. Ngavele ngathula. Angazi ngaphuma kanjani emanzini. Angizazi emanzini benzani ngaphuma kanjani ngapha mase ngisekhaya sengilalisiwe ekhaya. Esipontshini kwami. Ngavuka bangibuza abantu abami ma kwakunomntana washona uBongani. Ma yini kwenze njani? Ngathi hey mntanami bengisemanzini nje kade ngiye emanzini. Bathi ma kwenzeke njani? Ngathi ngabuchaza ngabachaza ngabachazela. La ekhaya kunuka ubulongwe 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 benkomo. Kunuka uyabona ubulongwe benkomo abuhlangane nesidaka. Ungathi boxofoza inkomo. Kunuka kona la ekhaya. Ngisathe ngithi kunuka bona la ekhaya. Ngisathe kunuka la ekhaya. Ngathatha 3 days ngezi la kwaMayimane. Abantu basengisangasenifoni abantu lokuncane kwakungaka bathi i-alcatel. Bangifonela abantu mama ukuphi ngiselokishini yini ngiyagula. Angiguli umzimba lo wonke uphukile ngathi ngiphukile kanti angiphukanga. Ngeza ngosuku lesi-4. Mangifika umama Mazulu ngalo se-22. Wathi ufika le ndlini wayikhuleka ekhuleka ekhuleka wathi mama wathi mansimbi ngathi waphindela emanzini. Wathi boy emanzini ngathi wathi ufike umkhulu wakho emsuku wakutshena. Izofika le nyoka lizokulanda la ekhaya uqedanga emfuleni. Ngathi ngeke ngiye. Wathi izofika la kwakho ebusuku izoqeda kwakho uzofika izokulanda. Mabeka bakuthathwa emanzini. Ngeke phinde ubuye.